nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula Akwengibingelele kwelikamthaniya kwelapho ngamagebe emdlofana levukumenti abudla amanto kulenkashana kamenza apho zimna zangameva kolezalale ngezangeze kwelikamisa uzulu kaZulu ithini lobingelelayo ku DM sakazo mbokotho sisabovu kebuya kungezo cisha phansi nante amangqolosi yavukisa ubhedana kwase manqaba usithungisa into emdlinde emaqenzi wafuna umfama shuba zinikeza ucula wakhe umzulu kaMalamandla umkhukazi angayi kude kakhulu wenganza kwethu uhlelo ke ilona ke isintu sakithi kuyona iSeza TV niyazi ukuthi mase ukhona uDM sakazi usuke seniphathele izinto ezithinta isintu usuke seniphathele abantu elibathandayo beze kunini abazoletha umsebenzi wabo baphinde futhi bazozazisa kunini ukuthi bangobani ngoba siyazi ukuthi siyabazi ngeingoma kodwa ke singabazi ukuthi basukaphi baba akwengikubingelele bese ngiyakwamukela ehleleni no angibonge DM sakazo nakho igama lakho lihle liyajabulisa ya ngibonge ngibingelele futhi bonke abantu abakhona kwelikamthaniya yebo kehle nanga umuntu uyabona uyabingelela lapha ekhaya awusithatha usibeke ungubani wakabani okhulelephi nkunzi yami ufulela wanethwa ishumi lemletho 11 icala ngikhulelele kwamaphumulo mina kwawoza kwesakantuli ilakhe lapho ke ngaqhathwa khona ngafunda khona inkani ngafunda ukuhlonipha futhi yes okay ukhulela khona kwamaphumulo siyakubona manje usuyavela endimeni kaMaskandi sithatha usibeke ukuthi ke ivelaphi lento yakho lo luthando olungaka kaMaskandi ngabe into ebikhona ekhaya noma mhlambe khona abantu abobukela kubona mntaka baba isuka kude lento yami noMaskandi yes noma bekhona umfowethu obecula uMaskandi kulesa sikhathi akudala ngisemncane kodwa thina ngekathi sikhule besishaya amathini anentambo ezintathu sidlala uMaskandi ngiqhubeke lapho ke njalo ke nalento yami ngaze ngazofika eThekwini ngafika eThekwini ngathola isiginci niwashaya nje lamathini ngoba phela siyazi ukuthi intambo nentambo ekhipha umsindo wawo ngabe nanikwazi ukuwasetha lamathini ukuthi intambo nentambo ekhipha umsindo wawo kwakhiwa nje kube nomphini bezofakwa ibhikili zibe ntathu nentambo ibe ntathu yes ishe njalo ingoma ngalondlela ezosho ngayo sihleli nayo ke insizwa mbukeli yaphansi kwamaphumulo ithi ke yona ke yaqala ke ukuthi ke zibashaye zona ke iginci lezi zamathini esaziyo ukuthi abantu abaningi ke bathi ke baqala ngayo kwaya baze basijwayela ke isiginci sifuna babukubheka la ukuthi ke ungena nini emculweni mawungena emculweni kungabe uqale waba igida ngoma lomunye umuntu noma uthe ungena nje emculweni wabusucula no angaze mbe igida ngoma wena nkunzi yami ngithe nje mangiqala ngisidlala isiginci ukhona insizwe yangilalela yakwacele yathi yazi ngendlela odlala kahle ngayo ufanele ngabe uya record ade into ngitshela yona ngiyazi kwasokuqhamuka kwakhuma lathi no mina uzohamba ngokhokho estudio uyongena ufuna uyoyenza lento kokwaku 2007 bavela ungakaze uziwenze lutho ngokuyidlalela nje utho nje ngestudio mina ngazi ukuyidlalela nje kodwa bathi ngidlala kahle kwakumfoka bani laba bakubonayo bazele nomfoka khumalo ngebhada abasekho laba bantu abasekho emhlabeni kodwa yiba abantu abakuthatha bakuvundulula basebethi no bazokwazi ukuthi ba-investe kuwena bazibona bazokwazi ukuthi bangithathe bangibeke kulayini ukuthi nansi ngoba lo acele wayengikhombisa ukuthi phela mawususe studio khona into elandelayo kuthiwa ibeat akufani nje ubushaya nje okay kulungile ngizokwenza iyona ekulawula ibeat ukuthi sungathi ke manje yebo niyayizola ukuthi ke insizwa ke kukhona ke insizwa ke ezayithatha ke zibona ikhona lalinayo ngalesa sikhathi zayithatha zayifaka estudio mawungena estudio uyokhipha ialbum yokuqala mawungena ingoma ngoba phela ungayiculela wena mhlawumbe ucula leyo mici emibili emithathu ngikubone mina ngithi hayi no ucula kahle estudio suka sekufuneka ukhipha umsebenzi othe ukuthi xaxa ingoma edlulile kutheni ngiyaphezulu mawungena ke ukhipha ialbum ubani oyekulekelela ngokubhala ingoma ngebhadi nje noma ngenhlahla mase sokufana ngestudio nje lo ngichazelile ukuthi kwenziwani ahlala phansi ngakhe ingoma ezabo 16 kodwa ngawufaka ezu10 wawusukhetha kulezi zinto ngikhetha lezi ngafaka ezu10 estudio ngidakhele mina wawuyibhalela ngicabangele mina ngasibhalela mina lokwasukela lapho mawungena ke uyikhipha le album yaphuma abantu bayamukela kanjani emculweni kaMaskandi yabona yokuqala yona yayithandwa kakhulu emculweni kaMaskandi kakhulu yayithini isihloko sayo kwakuyizwe lamakhosi Fulela wanethwa izwe lamakhosi
inengoma nje ethi lelizwe lamakhosi futhi ayisho kanjalo. Yeah. Bayamkela abantu. Yeah, yayithandeka kakhulu. Mama ngikhumbula kahle into ebalekile mawade ukhipha ialbum kufanele uyohamba uyoyiveza kubantu emcimbini. Isimo esinjalo sake sakwehlela ukuthi uthola amathuba njalo. Hey, ngicabanga ukuthi kuleso sikhathi noma imicimbi exactly yayikekho. Kodwa sasihamba siyipromote yonke indawo, emarket, Pinetown, Esiphingo, yonke indawo. Emadolobheni kahle kahle. Emadolobheni la sihambe senza ama-road show. Yeah. Sihleli nayo insizwa ke uFulela wanethwa kithi ke yakhipha ialbum yokuqala abantu bayithokozela kakhulu base bayipromote ke endaweni ezahlukene. Kubalekile ukuthi mawukhiphile umsebenzi ukwazi ukuyisa kubantu okuyibona abantu abazokusupporta bawubona abantu ukuze bakwazi ukusupporta bafuna ukukholelwa entweni obanikeza yona ukuthi iyona yini bese bayakwazi ukweseka ngoba sesibonile isikhathi esiningi baningi abantu abakhipha imisebenzi bathe yabo kanti akusiye yabo. Sisuke ekhehla kwialbum yokuqala izwe lamakhosi angithi imiphi eminye imisebenzi osuke wayikhipha kufike manje? Kusuka lapha kwizwe lamakhosi kwabe sekulandela uDido Mashoba. Yeah, yikusihloko sealbum. Isihloko sealbum. Nengoma ayisho njalo futhi uDido Mashoba. Yeah, uyikhipha ngamaphi unyaka? Ngicabanga ukuthi ngoba le ngikhiphe ngo2007. Yes. 2007, 2008, 2009 ngakhipha ke la. Wakhipha uDido Mashoba. Yeah. Yeah. Yona ke abantu bayithatha kanjani? Nayo yayimnandi ebantwini, yayijabuleka. Yes. Yayijabuleleka futhi ke yona seyiqala ke nokuthola ukuthi kube khona indaweni abantu abaningi la ngibizwa khona awuzofika. Wazovela. Yebo. Ngifuna ukubheka la baba ungena ngealbum yokuqala wabuye wazokhipha leyo ikhiphe ngo2009 uDido Mashoba. Mawuqhathanisa la imisebenzi yakho yombili kukhona umehluko owubona kuleyo yokuqala neyesibili? Ukhona. Leyo yokuqala yathandeka kakhulu nesibili. Eyokuqala bayithanda kakhulu kunesibili. Okusho ukuthi kukhona la kwehla khona ikhiyamba ijana. Yes, kwaze kwabuya kwesithathu kwabuya ke sokubakhuluka. Eyesithathu iphume ngamaphi unyaka? And yayithini isihloko sayo? 2011. 2011. 2011 lesithathu. Yes. Umlilo ovuthayo. Umlilo ovuthayo. Yeah. Cabanga ukuthi ngo2011 masikhuluma ngeindaba zemicimbi kwasekuqala kancane izinto zethu kuvula-vuleka. Kwahamba kanjani so 2009 kuDido Mashoba siza ku2011 kuhamba kanjani? Ngifuna ukukhuluma iqiniso phakathi kwabantu bonke bezwe. Ngoba bayabukela njengamanje. Bebukela njengamanje. But angikholele ukutheni ukukhuluma amanga khona ungangisiza kakhulu ngoba egcineni amanga yavela. Yeah. Angazi ngibe nenhlahla yokuqashwa exactly emcimbini. Kodwa ngiba nayo konandisa endaweni ezahlukene. Yebo. Mhlambe ke sibona ke lo ka2011 abantu waqala nabo ukusebenza usaqala busaqhubeka usasebenza nabo kuze kufika ngo2011. Bengisebenza naye lokusukela ekuqaleni namanje ngisasebenza naye useyedwa basekho laba banye. Sebadlule emhlabeni. Yeah, kodwa lo yedwa nje sisasebenza naye namanje. Oho. Ukhona. Nisaphathene kahle. Kamnandi kakhulu uyena obhekayo lapha. Mhlambe ke ngoba indima kaMaskandi siyayazi ukuthi indima enezinto eziningi. Mhlambe ibuphi umzimo osukwahlangabezana nabo ongabukela umbukeli lapha ekhaya ngoba siyazi ukuthi bakhona ababukele abafisa ukungena endimeni yaMaskandi bakhona sebekhona. Ikuphi wona esikhathini esiphambilini okuhambe nahlangabezana nako nakubona ukuthi uyobulala umculo? Into engicabanga ukuthi yayingishaya kakhulu ile ukuthi yonke into bengizenzela. Yeah. Manje kuhamba la kumculo kaMaskandi kube nezinto ezinzima ezama-challenge awugcina sowungakwazi ukufika khona ngithi umculo lo ufuna uphushe ngemali. Yes. Manje ngebhada ngaze ngimthola umuntu othi ayi ngizokulekelela la ukwazi ukuphusheka into yakho. Ilezo zinto ke zibenzima kakhulu empilweni yami kaMaskandi ukuthi angaze ngithola umuntu ongisizayo. Uhambe ke kwesesikhathi ubona ngibe ngithathe isikhathi ukuthi ukhiphe ukuthi izinto zakhona zinama-challenge amaningi kakhulu afuna imali athi nganomuntu okuxhasile ebese kuyaphambili. Manje angikaze ngibe naleyo nhlahla. Konke kusuka kumina ephaketheni uma ubheka bonke kuMaskandi yonke into esuke yenziwa imali. Usukela kwestudio kuyimali. Abantu abasukusebenza nabo bayimali. Umsebenzi wemali uyaphuma nayo uyimali. Bantu akekho ozokusiza. Nazo ke into efike bethikhuni kakhulu.
Kushona ke insizwa Fulela wanethwa ukuthi ke esikhathini esiningi into ebuyilimaza kakhulu umculo kaMaskandi ukuthi abekho abantu abathi mina ngeyami imali ngizokuthatha ngikwenzele konke ke mase kuphume ephaketheni kuye kusindeke ukuthi banikeze imisebenzi lamaneduze ngiyathemba ukuthi usalithokozela uhlelo isintu sakithi ke uhleli naye ke uDM Sakazi ngicela utshele bonke abantu ke abangabona amaqhawe ngoba siyazi umculo kaMaskandi uyangamaqhawe ukuthi ke akabekezele kancane sololethe ngoba siletha inkunzi endala esineminyaka emikhulu noma eminingi kuwona umculo kaMaskandi so 2011 baba imuphi komunye umsebenzi olandelile kuze kufike kulo lathi ke 2011 wase kuzothi ke ngo 2011 2010 2012 kwase kulandela ke isingili yes isingili ayithi inkulu indaba hayi ke ngeyona ke yangena online kwaqala ukungena ngesingili online aqala ukungena ngesingili online abantu bayenza njani ngoba phela siyazi ukuthi makhulunywa ngezinto ezila emafonini abantu babuye badonse nenyawo Nkosi yami into emafoni bebadonse inyawo bengayi kahle kodwa ikwazile ukuthatha ingibeke ingibuyisele ngempela endimeni ngoba emveni kwayo ngihambe ngokhipha i-album egcwele ukhipha i-album egcwele yayithini isihloko sayo ophakathwayo mawuzokhipha i-album ngifuna ukubheka laba ukuthi mawuzokhipha i-album uhlala phansi uyibhala zonke ingoma ngene studio niyikhetha ingoma ezizophuma ninisa kubantu inhloso nisuke nifisa ukudlulisa imizwa mase ngathi nje sitshela umukeli lapha ekhaya ungakaza ayilalele ama-album akho asuke equkethe miphi imizwa umuntu lapheka kanjani melalela ama-album akho ikakhulu ama-album ami asuke ehambisa umyalezo othi yazi ukuthi uqhamukaphi before wazi lapho uyakhona ngoba isikhathi esiningi ngicula ngezinto zesintu uma ngalalela lengoma ethi ophakathwayo ikutshela ngempilo yomuntu nengonyama yamaZulu kuba khona kwengonyama yamaZulu ukuthi uthatha indawo engakanani namakhosi nomuntu kusho ukuthi kukunika yonke imvelaphi yes nayo lelandeleleyo ophakathwayo kanjalo ikhuza abantu abathanda ukuba nodlame phakathi kwabanye abantu ukuthi akulungile lokho ungakwenzi ichazele kabazi isikhathi esiningi nje ngicula ngezinto eziphethe umuntu ibapha abaculi osuku wasebenzisana nabo mhlambe makwenzeka mazokhipha i-album baya-featurishe ngapi nje abaculi silokhu ungenile emculweni usukhipha ama-album amangaka ngeshwa akekho umculi engingasebenza naye ngacula naye cha ngikaze ngicule namuntu ngoba uma ngathi ngicule umuntu ngizosho umuntu ongakazenza akaze kube khona umuntu enginayo kwi-album yami kusho ukuthi nje engomeni zonke kusuke kuwuwe wena kusuke kuyimina ngedwa nje nezola ke mbukeli ukuthi uthi ubaba uFulela wanethwa emsebenzini wakhe omningi usuke egijimela yedwa ngoba kwesinye isikhathi bokhona umculo kafika endimeni athi efika nje singakamazi abe featurisha abacula sebekhulile sigcina singasakwazanga ke yena ukumazi ngoba kuduma lezo ngoma la efeaturisha khona abacula abakhulile thina yena singasamazi ke silo simlandela ingakho abanye abaculi kwesinye isikhathi ezinye izinto zabo ibuye zibuyele emuva khehla nanga umhlelo omcimbi uyabuka njengamanje uyasho ukuthi awukazi ube nenhlanhla yokuthi uqasheke nje kuthiwa cha wozodlala nayo imali yakhe ezivumelana ngayo ikuphi ongamtshela kona ikuphi ongamgabisela ngakho othi wena mawunikwe ithuba ufike wehluke ngakho kwabanye abaculi abasuke bekhona umbuza ke manje indaba enkulu ehlala ikhona njalo nasemqondweni nami senze ngicabange nje ukuthi le album ezoyikhipha ngizokhuluma nabo ngoba ngiyazibuza ukuthi kazi labantu bafuna umuntu onjani owenzani ngoba nami ngene e-studio ngidlala isiginci ngicule ngifike namagita ngoma gidi manje why kube khona abantu ababizwa bahluke ngane kunami ngoba nami ngenza lento abayenzayo yebo ngeke ngiyenze efana nomunye kodwa nginento yami phela nami okuyakithi ngifundile nengikwazi ukuyenza enye kwesinye isikhathi uyiphiwe yonke isegazini kimi ngoba akekho ngifundisa yona iqhamuka kimi kodwa ngazi ukuthi why bengathandi ukuthi nami ngizoveza lento yami phambi kwabantu ekubeni futhi ke phela angimusha emculweni mhlambe ke mawusukhona e-stage nakho siphumele i-line up yomcimbi uyadlala ngo11 mina ngiyezwa ngumlandeli yini engingafanele ngiyilindele kuwena e-stage uyabona ma umlandeli into ozoyilindela ke e-stage ubumnandi bohlobo oludlalwa amagidangoma ngoba asidlali lengoma ejwayele kubantu
awu nomculo wami ungawulalela ufana lo ojwayele ukuzwa. Awusichazele ukuthi imuphi lo mculo odlalayo ngoba ngithi sesiyazi emculweni kaMaskandi sekukhona oshuni. Mina ngidlala ke ushunu wesiZulu noma wesintu. Yeah. Umaskandi lo wayawa wasipela umaskandi. Yeah. Ngihlala wona impela. Mase sekuse stage. Awamama gida ingoma agida uShiamen exactly uShiamen ngoba nami ngikhule kweShiamen bengigosola uShiamen isikhathi esiningi. Yeah. Bagida uShiamen ngqo. Kwehlukile una yonke leso kuyenziwa abanyani bedansa beqhuma bezofika bakugidela ingoma ubona ingoma. Banamathele phansi ngenqe. Banamathele phansi nje kuphela ubona ingoma. Baba usunesikhathi eside endimeni kaMaskandi ngifuna akwesithi ngikunikeza nalo ithuba lokuthi awuphathe nje indima kaMaskandi jikelele. Iziphi izinto ongafisa ukuyishintsha obona ukuthi ziyawubulala umculo kaMaskandi njengoba usunesikhathi eside kangaka? Yazi ke lezo zinto eyokuqala nje ngingathanda ukuthi umuntu ma ecula noma akha iculo lakhe akakenze into yakhe hayi yomunye umuntu. Yes. 2 angiphathi kahle ukuphendula umculo kaMaskandi ofane namaqembu epolitiki. Akufana naleya nto esasibuka ko12. Yeah. Kuze abantu bonke bathanda umculo kaMaskandi. Yes. Yabo. Balandela umculo kaMaskandi bonke ngafuna ukushintsha yonke lento. Nako lokhu ukuthi umuntu agcina sethuka omunye umuntu ngoba ecula. Lokho asebe thanda kakhulu komntalabo. Ubona kufanele njengomuntu mina ngikhulele emakhaya ngalusa ngaqhathwa ngayinsizwa. Angiboni ukuthi uchaza ukuthini ma suka lo muntu ngimbize ngayonke inhlamba angiboni ukuthi uchazani lokho. Yini ezokungisiza ngala. Ngoba ekugcineni ungakuphula ulimi kugcina sekungenelela nabantu abangaculi ugcina sekwakheka nje udlame olungenasidingo. Babulalana abantu beqhathwa abantu ababili ababekhuluma. Yeah. Angiboni ukusiza lokho manje bagcina sekulandela abantu ababalandeli bagcina sebelwa bona bebulalana ningakabulalani nina. Yes. Yayibona lento nina benikade nikhuluma nibulelene kodwa sebefile abantu bebelandela nina. Nansi album ushuni wenkunzi. Uyikhipha ngamuphi unyaka le album le iqukethe muphi umyalezo ngiyayibona inezingoma ezo12 iqukethe muphi umyalezo? Nayo le album iphume ngomhla ka4 December. 4 December kulonyaka esiphuma kona. Yeah lo siphuma kona. Yes. Nayo le album isaphethe wona umyalezo omkhulu kakhulu oqhuquzela inhlonipho kumuntu nokuthi yazi ukuthi ubani uvelaphi. Yeah. Usuyazi ke lapho yakhona. Yes. Futhi ke la njengoba ngithi ngicula uMaskandi wesintu. Lezinto engizikhulumayo ezesintu. Yeah. Zonke konke unamathele esintwini. Nginamathele esintwini. Yeah. Nje konke ngoba ngisho izintweni ezenzakalayo manje ezingekho buhle njengabantu ababulala ingane. Yes. Konke lokhu yakuthola la ukuthi ukwenza kanjani lokhu nalapho futhi abantu bebulala abantu abathandana nabo. Yes. Uyakuthola le album ukuthi akulona iqiniso leli ungakwenzi ngoba akubona ubulungiswa. Yakunikeza futhi indlela ukuthi uma sekonakele phela uzoqhamuka omunye. Usho yona ialbum la. Yes. Yeah. Isho njalo ke insizwa kufulela wanethwa ukuthi ke okuningi ke bafowethu kwenzakala ezweni lethu la sibona khona ke kubulawa abantu kuhlukunyezwa abantu akulungile kodwa ke lokho ukusho ngengoma ekhona kule album yakhe ayikhiphe ngomhla ka4 December ngonyaka kodlula ukuthi cha bafowethu akwesiphilisaneni konke nje kube kuhle. Mhlambe ke baba yini esingayilindela kuwena na umsebenzi unyaka ka2022 manje uJuly yini umthando umculo kaMaskandi nomlandeli ke ozothi njengamanje mesuka la angene athola ingoma zakho akuthande yini angayilindela kuwena kusuka manje? Uyabona maye ngasangene nje azilandele ingoma zami uzothola ukujabula nokufundiseka nokukhulileka ngoba iphethe into eziningi neziphatha zona indaba zothanda biye futhi iphathe into ezobunsizwa zasemakhaya ukuthi manje zasemakhaya ufuna ukuphile kanje. Yeah. Biphathe ukuthi mawuthandwa phela ungalalela abantu ngoba bayaxabanisa. Yeah. Iphethe zona izinto ezifana nalezo. Mawungangena nje phakathi kuyona uzofika ukukhululeka ujabule. Mhlambe ke liyona le album usiyatholakala ku online la kuma internet. Yeah. Nama CD futhi ayatholakala esandleni noma khona itolo la etholakala khona. Itolo kawekho kodwa esandleni ngawathola. Asatholakala esandleni. Imicimbi mhlambe ke eminye khona ungasubonakala kuyona kusuka manje ayikho. Cha. Ayikho.
Isho njalo ke insizwa ukuthi umsebenzi wayo ke utholakala kakhulu ke lapha ke kuma digital stores ungeneke ubheke siyanxusa kakhulu bafowethu ukuthi noma sesithengele ingoma lapha kuma digital stores sipheze lento yokusendelana ngo WhatsApp ngoba mina uyangisendela nami ngizosendela abanye gcina ke umsebenzi weciko ungasakwazanga ukuthi ke ufike kule nto asuke edinga ngoba masingena studio singena ngemali ialbum imali enkulu kabi udlula ngisho ko 10,000 esazobuya yogaya ama CD bese phinde futhi ekhokhela abantu abazomfakela ingoma online nina bese niyithenga ngo 10 rand odwa bese niyahlukaniselana zona. Baba isifundazwe soKwaZulu Natal sithe sakhahlamezeka kakhulu sikhahlanyezwa zikhukhula kube nemindeni lahlekelwa abathandi beyobayo kube nemindeni lahlekelwa imizwa mhlamba amazwi ongawubhekisa kubona bonke abantu abakhahlamezeka. Lokho kwangizwisa ubuhlungu obukhulu namanje futhi ngisabuza ubuhlungu babantu abakhahlamezwa ilezi ikhukhula. Nendlela abahlezi ngayo nabalahlekelwa imindeni yabo. Ngempela ngiyasho ngithi Nkosi yami abaduduze labakhona. Wakwehle ngaphezulu kumdali asaza ngibona khona wayekuhlelile lokho. Mhlambe nayi indima kaMaskandi ngiyazi ukuthi lo mbuzo lo abantu abaningi bayobalekela. Nawa amacika khona agcwele kaMaskandi. Ngabe ukhona ombona ekumele ukuthi angabizwa ngenkosi yomculo kaMaskandi ngokubuka kwakho? Cha uqinisile bawubalekela nami ngiyawubalekela ngoba inkosi yoMaskandi ngagcina kuthwalufu. Wayebekiwe sekujabulela ke lokho. Kulaba bakhona ngasabizwa ngalokho. Cha angeke ngisho ngithi ubani. Angimazi ukuyena yena ongasabi. Okusho ukuthi awukamboni. Kodwa umuntu ongidlala umculo omnandi. Inyoni emhlophe. Inyoni emhlophe. Uyena ke usadlalela awuthi inkosi kodwa. Cha ngisho inkosi yoMaskandi kodwa into ayidlalayo ngoba usuka adlala into yakhe. Nansi into engeke ijabule usuka adlala into yakhe esuka kuyena. Isho njalo ke insizwe ithi ke ibona ke insizwe yaphansi kwaThathana unyoni emhlophe ukuthi yena ke ubona yena emdlalela kangcono kunabanye abaculi kasho ukuthi ke uyinkosi kaMaskandi wagcina ke kuyena kubaba uthwalofu owayebekiwe kukuhle bamjabulela ngoba ngicabanga ukuthi zaziningi izinto ezazibhekwa ukuze ubekwe njengomculi bese kuthiwa ke wena usumele umculo kaMaskandi. Zaziningi into ezazibhekwa wakuningi kwakwenzeka kahle wawuhloniphekile. Umculo kaMaskandi kangangoba mina nje ngikhula ngilandela umculo ngangithanda kakhulu umculo wakhe ngoba ngangithi manje ulalela umculo kaThalofu ukuze naye udlala into yakhe. Futhi ke kakhulu lesasikhathi bonke abaculi babedlala into yabo. Ingekho lento yama microwave lawa khona ngagcwele izwe lonke afudumezayo. Ayingekho. Futhi wayengekho umculo wayelwa nomunye wayengekho wethuka omunye. Abayekhani babexabana bebangi mabaculi. Ukhona umculi osafisa ukuthi makuqhubeka isikhathi uyibona usebenzisana naye endimeni? Uyabona ke makuqhubeka isikhathi ngajabula ukusebenza nawe unyoni emhlophe noma nomunye kodwa kulabafana bangala ngezansi. Okusho ukuthi ukulolu hlangothi kakhulu amabhenanyawo sibeka ngalo. Noma imuphi noma ngasabanga yena. Noma imuphi nje ongaqhama ulabangala hayi ngiyasebenza nabo. Isho njalo insizwe ithi ke lapha na uhlangothini labafowethu labe kuthiwa amabhenanyawo ingajabula ukusebenza noma imuphi umculi kodwa kakhulukazi ke yona ke inyoni emhlophe njengoba isibalulileke ukuthi ke yona ke insizwa ke ethi idlalela kamnandi ngoba idlala into yayo. Siyazi ke bafowethu ukuthi ke sisenyangeni enkulu la sibheke khona ke kwi World Cup yoMaskandi makuphela wona ke inyanga kaJuly kuyona ke impucuzeko kuyona ke sibiza ngeWorld Cup kaMaskandi. Baba ukhulile endimeni kaMaskandi usunegalelo ama-studios wakhiphile maningi. Nanga umhlelo omcimbi. Behlukene ngithi manje sibheke kwimpucuzeko ayinqashekile futhi. Amazwi asuka nje ngaphakathi kuwena wabhekise kubahleli bemicimbi nje ngqo. Isiphi isifiso sakho nesicelo sakho? Ngiyacela kubahleli bomcimbi ukuthi ngesinye isikhathi bangibheke nami ngize ngicabanga ukuthi le album engizoyikhipha unyaka uyangasekupheleni. Ikhona ingoma engizoyikhipha ngibhekise kubona. Hayi ngokulwa kodwa. Khona amazwi ukuthi kanti ufuna banjani abantu bakhetha ngoba benjani. Namanje ngiyabuza kahle hle ngajabula ukwazi ukuthi yini labayifunayo esingayazi thina. Ukuze nani nibe nayo noma nilungise makhona kumele nikulungise. Ukuze sikwazi ukwenza lento phela efunakalayo soqasho base siyakuthanda nathi uqasho. Sisebenza ngemali uMaskandi.
kodwa ekugcineni basishalazela basimukele emaredweni kodwa abaqashi lento engazi labaqashi abaqasha abaculi bafunani kibona ukuze bebaqashe na. Iyabuza ke insizwa ukuthi kuyafisa ukwazi ukuthi kuze uma umculi uqasheke emcimbini kubhekwane kubalulekile ngoba kukhona la sola khona ukuthi abaculi siyababona ukuthi banengoma enkulu o baperforma kahle stage noma bathandwa ngabantu ngoba into ebalulekile ukuthi phela abantu bathandwa ngabantu kodwa egcineni singababoni bevele emaposteni emicimbi kuyohlezi kuthiwa woze uzoyiveza kulokuhlezi njalo mefikile emcimbini kulokuthiwa uzovela ngaphansi ekameni ogcina kubulala ke amaciko mhlambe ke baba sesiphetha abantu abafuna ukuthola nabafuna ukuthola inkundleni zokuxhumana bakuthola kanjani ukuze bathole umsebenzi wakho? Ma ungenela entweni leza online zemculo. Usesha nje Fulela wanethwa uzomthola. Uzomthola yes. Ma uya ku Facebook usesha Fulela wanethwa kumete uzomthola. Yes. Mhlambe la ko WhatsApp utholakala ngayiphi inombolo? Go WhatsApp uzongithola ngo 072 3 yes 4 yes 10 4 3 5. Basiphinde 072 yes 3 yes 4 10 yebo 4 3 5. Utholakala noma ngasiphi isikhathi ku WhatsApp? Noma ngasiphi isikhathi. Unaso lento ethi mina ngo9 ngesikhathi ngo9 angibe ngisatholakala. Ngisho ngifonela kuze kosha u3 ekseni. Ngizophendula. Isho njalo ke insizwa ukuthi umsebenzi wakho uyatholakala lapha na ke kuma digital stores uyafika nje ungena ubhala Fulela wanethwa na ku Facebook uzobhala Fulela wanethwa uphinde umthole bese umthola kona ke inombolo le ezovela lapho escreen sakho ukwazi ukuthi ke umsupport umuphe amagama azomkhulisa uphinde noma uxheke kodwa uxheke ngendlela yakhayo mhlambe baba siyakubona ngelinye ilanga unabalandeli abagqoka ikipe efana nawe abasuqhawe lami. No angithandi uqhawe lami mina. Ngithanda ukulandelwa abantu bonke abathanda. Isiphi isizathu esenza ungathanda ukuthi ube uqhawe lami? Lento kaQhawe lami ngibona ukuthi iyona kuqala ebulala ubuculo. 2 iyona exabanisa abantu. 3 yenza abantu babulalana. Kanti abantu mabonke bezothi balandela uDM Msakazi. Abanye balandela nami. Ayikho into engixabanisa lapho. Abantu bangobuningi labathanda khona bona into abayithandayo bonke. Abamusa ukuthi bathanda umuntu lokho udade bathanda umuntu wathi ngoba sekwakhiwe umculo sofana ncamashi namaqembu epolitiki. Osofica ukuthi hayi abalandeli beqembu ethile lapha abeqembu ethile lapha. Ikhona ke lokho engibona ukuthi kudala lengxabana ekubalandeli. Esikhona njengamanje. Njengoba sibona izwe livunguzela nje ngokuthi kunabantu abangabiziwe emcimbini kanje. Ngithi yayibona nje ukuthi mawusuthi yalandela lapho. So unabantu asebethukuthele kakhulu. Abathu uthethe usibanibana kabizwanga. Yini ingoba phela bona iqhawe labo. Bafuna ukulandela lona. Sizoya phansi kamaphumule uFulela wanethwa ithi yona ayiboni ke inabantu abafaka imfanisano yakhe ebhalwe igama lakhe behambe bedoyitoya bethi mina usibanibani ukuthi uyanxusa ukuthi ke njengoba inedlala lo mculo udlalayo kwiZulu phaqa udlalela ukuthi uthandwe yibo bonke abantu siyanxusa ke ukuthi ke mawubukele le interview namhlanje ukwazi ukuthi uthathe le nombolo ekhona lapho futhi umlandele nasema-page ka Facebook ukwazi ke ukuthi umsupport ngoba kubalekile nganza kwethu ukuthi ngasonke isikhathi amaciko meza kuthina ezoveza nemisebenzi yawo sikwazi ukwa-support amazwi akho okugcina okubonga nawo kubhekise kubalandeli bomculo nabalandeli bakho ngoba bakhona bazoba balandeli bakho mabeza ingoma yakhe emnandi. Okokuqala angibongele lethuba engilitholile. Kubonga thina. Ngibonga kakhulu ukuthola lethuba. 2 ngiyababonga abalandeli bami nalabo abahlala njalo bengilandela bekhombisa ukujabula nokungeseka ukuthi baqhubeke njalo bengeseke kuyaphambili. Ngizolo ngiqhubekile nami nokubakhiphela into ezimnandi. Uyothi unyaka uyophela nje kunento engizoyikhipha engaphezulu kwale ezobajabulisa kakhulu. Kanza wethu niyabona ke ngihleli nayo insizwe endala niyayibona igezile inhle kwaba nelinye icike sike sahlala nalo la kuyona interview sikhuluma ke nje ngokubukeka komculo mawuzovela kubantu wabe sethi ke nale insizwe zamaphinifa namabhusi maziyovela kubantu niyayibona ke insizwe endala ukuthi into ihlobile nganza kwethu uhlela kwesinto sakithi kuyona ke siyeza TV nihleli nomntwana wenu ke uDM Msakazi niyazi singoweni nganza kwethu khona konke nikushoyo ngihlezi ngikwenza sithemba ukuthi futhi nizoqhubeka ke lo nibukele ezinye inhlelo zethu solo siveza ngiyakhohlwa ukuthi ninxusa wonke umuntu enimazi ukuthi aka subscribe ngaphansi kwaloko uhlela isiyeza ISINTU SAKITHI angene kwisiyeza TV bese subscribe. DM Msakazi nobaba uFulela wanethwa sithi nje uNkulunkulu anibusise emakhaya.